awenzi lutho, awuphathwa lutho kodwa ubaba ibhizi yamphatha kodwa uthi ubaba yena into eyenza usazela ekhaya ile ukuthi une-show ukuthi akenzi lutho outside. Kade ungibiza ngathi ungangibuka mina ngiyathanda ukuxoxa nomuntu angibuka. Ngingakusho nje ukuthi kukhona abantu Ben10 ade sengitholile since ubaba naye enganaso isikhathi esiningi la endlini. Mfana omncane. Hayi mncane kakhulu nami. Olapho 17. Oh ngiyaxolisa. Angifuni ukuthi 17. Uyafunda lo muntu. Mina seqedile wena esikoleni. Ayikho high school lo muntu. Ukhona la high school la ngikhona la sakhe ngakhona. Wenzani mama ingane? Angithi ubaba uhamba ekuseni. 17 since la ekhaya sidayisa iqeda bilokhu ihlezi ifika lengane la. Ngokukhulu ukuyithobeka ngithatha ukuthatha leli thuba kubingelele mbukeli weBlack Life TV kuyintokozo kakhulu ukuthi siphinde sihlanganene kulolu hlelo olumnandi kakhulu oluthi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Sibiziwe ke kweminye emndenini wakaXimba bathe asike sovela ubaba wakhona khona into afuna ukungitshela yona kodwa manje uthi yazini Magasela ngiyafuna ukuyikhuluma le ndaba. Cela ninginikeze ithuba nje neBlack Life TV ngikwazi ukuveza lokho engikuzwa ngaphakathi mhlawumbe ngakwazi ukuthi ngiqhamuke nesisombululo sale nkinga engibhekene nayo. Sasesithi thina ke ayi umsebenzi wethu lokho savele sajumpa flex sesikhona sila size khona emndeni wakaXimba. Angiphelezele sihambe sobabona. Konkom sawona njani? Ngiyaphila, Mlangeni Magasela from Black Life TV. Ngicela ukubuza ukuthi kaXimba la ekhaya? Okay, ngimenyewe la ekhaya, ngibenye baba khona ngazi noma wena. Hayi mina impela. Okay, ngicela ukuthi singangena ngaphakathi. Thank you. Ngiphinde ngibingelele again embukeli weBlack Life TV isiqephu sesisithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Njengoba ngichazelile ke embukeli wami engimthandayo ukuthi kade size la kaXimba sasisafika sanqonqoza ke ngokukhulu ke ukuthobeka ngempela baba khona wazivulela kahle sifila nje ngathi samkelekile kwangempela. Ngicela abantu ukuthatha leli thuba ngokukhulu ithoba ngimingelele futhi okwesibili ubaba bese ngiyamcela naye enze kanjalo kunina then uzobe sesichazela ukuthi ufisa simsize ngani thina as Black Life TV. Sawubona again. Yebo sawubona sisi. Yebo njani? Ngikhona sisi. Ngiyaphila ngicela bandla nje ubingelele umbukelo weBlack Life. Oh sanibonani. Yebo bese ngusibongo waXimba. Yebo baba. Yebo. Yeah, okay. Khuleka nje relax asithi uhlala ukhululeke. Ngifuna ukukhuleka yazi mokukhululekile indaba zayiphumela. Manje muhlele usukujaha uthi uthi ngiqede ngisuke kulama camera. Hayi khululeka sisi. Okay. Ngicela bandla ungitshele ke baba wami ukuthi yena usilandise ukuthi ufisa sekusize ngani thina njenge Black Life TV. Hayi mina ngibhalele uBlack Life TV na ngoba benginenkinga. Bona benginganaki ngoba into abantu ababili. Mina sengishade iminyaka ewu10. Okay. Sesineyingane yonke into nje ihamba kahle ngaseyinganeni. Okay. Inkinga nje sekuthenini kuba kadlula eminye iminyaka uma njalo nje manginaye sizenzela izinto zethu zasekamereni. Ngeke ngiyithole senginenkinga sothi izinto ezincane la ngikwisithweni sami sangasese kodwa manje ngingayitsheli ukuthi ngabe sengangigulisa sekuhamba isikhathi manje nami thothi ngibona ukuthi ngazi ukuthi uyena lo ongenzela inkinga ngoba uyena umuntu esifazane ehlezi nginaye. Oh. Yebo. Manje bemikula awukazi umchazele na njengonkosikazi wakho ukuthi ayibona konakala mama la. Angangakazi umchazele. At all. Yebo. Akaze akubone naye. Akanake vele. Mhlawumbe ungasiphi isizathu sokuthi ungamchazeli kuyena yedwa umuntu olala naye because ngicasi leyo nto ungangayenza if uguilty nawe ukuthi khona okunye okwenzayo esayidini. Izathu zakho ngayini ukuthi ungamtsheli ngifuna ukwazi nje. Ngibuye ngimnqene ngoba manje bese singanaki ukuxhumana kakhulu yabo.
kodwa sihlala ndawonye besingenakho nokuxhumana. Noma uzobe yancishe musathi hawu angithi wena uthi ngikufakela izinto Yebo. noma ungenayo indlela egrand Indlela ukuthi nje ngimqonde sihlale phansi nje ngimtshele ngamanje khona nje kusho nje ubudlula sixabane yabo. Kodwa ukuthi sihlale phansi nje siyiface nje sikhulume ngale issue. Kodwa wakwayihinta menixabana. Hayi. Uyayazi. Uyazi yena ukuthi sinako ukuxabana siyiqale kuphela kugcina uphuma ubhekane nomuntu uphuma ubhekane. Ngiyabona sisabisa guys soshada kanjani mina enza kanje. Hayi. Kodwa kuthiwa kunjani imshado ayifani. Yebo. Ngifuna ukuthini nababa. Hayi vele bhengeke uzufana ngamanje kumane kushintshe ngoba sikomunye isikhathi kade ngenzi kanje kwamanje usuyashintsha kodwa ngeke ngilongithi mina usuyajola yini ngoba angeke ngazi angiyena uyena nami yabo kodwa nje izinto eziningi ngazo sengiyibeka kuyena ngoba useneyitayile eziningi. Ngokwakho nje ube honest with me. Uyanakho ukumsola ukuthi khona kwenza eceleni. Kuba khona lokho kwesinye isikhathi kuyafika lokho. Usoliswe isifo lezi oyithola zangaphansi. Mase ngimqhamukela ukuthi hawu ngoba lento lena iyaqhamusa iqhamuka manje kade ngisi ngiyakhumbula mhlawumbe sekudlule amasonto amabili yabo. Ngizibele kwelinye isonto nganayo. Kodwa nina mense kamerweni kuyakhonzeka impela. Connection usuku right. Kona angeke ngisho ukuthi uyancipha kona u-right impela wona kodwa inkinga shoda lapha yana ngoba ngiyamsola wami mina ngibona umuntu oyidlele kakhulu yabuya ngabo anganayo. Uyishayelile khuzana inkambi ungene kakhulu. Nginganayo. Fanele ungene ungacwili phela nawe ucwila ezolahlekelwa into eziningi. Yebo. Ngakuthiwa mesenicwilile awu nibe nisakwazi ukusebenza lapha ekamerweni. Yebo nayi kona basho njalo ngoba bese ngihlezi ngibuka ngilalela nje bese ngibuya vele kwesikhathi ukuthi inyanga ezimbili bongilalele enganake yebo. 2 months. Bengiyilalela phehlezi nje ngiyidlela enkuleni ngazi sivele into yami ngihlala nayo endle sesiqedile iminyaka ewu10. Uximba Sesihlala iminyaka ewu10 ungaphindi yenze leyo. Hawu ngithe ngithi nje sikumina vele. Kwenziwa kanjalo kodwa azina singasimosha isikhathi Xima mfethu azizame ukuthola umama sizwe yena ukuthi mhlawumbe lo daba uzothatha kanjani. Mhlawumbe uzosinikeza yena ilokhu solution because uMagasela angazi sozwa ngayo kodwa. Sithemba ukuthi usinikeza iqiniso esilidingayo. Kodwa before siyekeni uma ekutshela mfana ethi yena ngempela lokho okusolayo kuyikona uzozizwa kanjani nkosikazi wakho uzophinda ukwazi ukumxolela. Kona ngathatha isikhathi ngoba phela sesihlala iminyaka eminingi ngeke ngimane ngithi ngiyaphuma ngiyahamba. No ungabisaqhubeka sengiyazi. I-answer sengitholile. Mbukelo Black Life TV njengoba nimuzo babuximba ichaza ucaba udaba lakhe mfethu ukuthi naye benonkosikazi sebehlala iminyaka eminingi and njalo mebenkonzweni yasekamereni baba nenkinga ukuthi yena ubuya esegula. Kodwa ke nakhona uyamsola. Mina ngithi asemnikeze ithuba umama uma sisiximba isholo yena ukuthi ngampela lokho esikusolayo kuyikona yini. Asambe nisekeni. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthethe endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku 076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 ku Queen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Welcome back Mbukelo we-Black Life TV. Isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Mengibhalele ubaba la eduze kwami walibeka udaba lakhe eThekwini sisabona ukuthi aliphelele ngaphandle kwami sisiximba. Cela sithathe lethuba ngokukhulu ithoba simbingelele umama. Sawubona njani? Yebo sabona sisi njani? Ngiyaphila sithanda sami. Cela ibingelele Mbukelo we-Black Life TV. Siyazisho ukuthi uba wakabani. Sanibonani babukeli be-Black Life TV. Igama lami nguNomfundo uMandlovu oshadele kaXimba. Yes, Mandlovu. Mesibhalele ubaba la umkhwena wakho. Yebo. So ngicela ukuthi nje simnikeze ithuba uzobe sesho yena ukuthi yena afisa ukuthi simsize ngayo. Azizile ngempi. Baba mfethu
awenza umhlobo-ke kube wena ubekela imama ukuthi kahle kahle yini sila ekhaya. Umbona ngoba ngize ngababhalela njengoba kahle kahle ngithanda ukuthi ngisikhulume le nto ngoba sekunesikhathi lokhu ingidla. Inkinga yami njalo nje uma nginawe ekamelweni ngiy'thole senginenkinga la ngaphambili esithuneni sami. Ngase ngithi hhayi angicela usisi mhlawumpe uzokangitshele kahle ngaphela mina hhayi akekho omunye enginaye. Khona ngibeke ngikwazi ukuqonda ungathi ngoba usubona sengiqhamuka nje nomuntu esengathi uyangikhulumela. Ngoba imina ngibe nginenkinga ngaze ngoba ngabona nami la engambona khona ukuthi hhayi iyasebenza into mhlawumpe nami ngingakwazi ukungilungisela isebenza. Siyabonga. Nangu baba ekhuluma akukho ofisa ukusho. Angikwazi baba ukuthi ukhuluma ngani ngoba uyazi ukuthi njalo uhlezi ungifica la endlini angiphumi ngiphuma uma ngabe sokwenza iy'dingo zala endlini. Le nto ekhuluma ngayo iyintida umqondo angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Ngingachazela ukuthi uthini baba mhlawumbe mina ngendlela engizwe ngayo. Ngisacela ungichazele sihlambe mina engezwa kahle. Ngiyazi ukuthi umazi kangcono kunami futhi angichazela kangcono but ngifisa ukuthi for umbukeli kube lula. Uthi ubaba into ezothi asibhalele ingoba unenkinga njalo meyinkonzweni yasekamerweni nawe uyavuka esenenkinga yezifo esisweni sakhe sangasese. Angazi ukuthi ngingachaza ngithini sisi cause kwesinye isikhathi ubaba okabuye endaweni zokujabula uthi usade ngiphuza amaphilisi. Mhlawumbe ngiyenzeka mhlawumbe ukuthi kudalwa yilokho angazi. Amaphilisi ayayenza ukuthi yes kwesinye isikhathi uma uthola uyayiklina umuntu wesifazane. Okay. Yes. Bese kuyenzeka leyo. Ya kungenzeka ngoba ubaba kwesinye isikhathi ukangizibe nje mhlawumbe 2 months engangithinti so ngisuke ngingazi ngalelo langa uzobuya afuna ukuthi sijabule. Bese unqona unqaba nawe kade ulambele. Yebo. Bese hayi kambe njalo. Bese uyavela uyavuma bese kuyaba affect. Yebo. Mhlawumbe isikhathi esinganani mhlawumbe kuyenzeka uyiklina after how many weeks or after how many months? Ngihlale nje ngizwe ukuthi ngathi ngayiklina uma umuntu wesifazane nje nalo hlezi fresh. Yeah. Ngiyabonga for educating me as well. Kodwa manje inkinga lento le ingathi yenzeka njalo. So nawe uhlezi uphuza into zokuklina every day but ubuye ungathintwa for 2 months. So uklina ntsho. Ngiklina nje ukuthi nje ngihlezi ngi-right because ubaba nje bephuza nami ngazi ukuthi ngenzani ngale uyabo. Nakho kumsolo ukuthi konke beyazenza ngoba bengakuthinti. Yebo. Mhlawumbe baba ngempela njoba angize ngikuwena njalo. Ubuye uhamba uyishayela izinto ethaveni akaze ulahle nje mhlawumbe uthola amanye amadodana. Hayi akaze babiswe nje ngiyimina nabangani bami kuphela. Kodwa manje uyazi ukubona ukuthi mekhona into oyenzayo engekho right njengale eyenzakala between you guys. Uma uzazi ukuthi kune possibility ukuthi nawe ngawuwena wenza ukuthi lezi zinto zenzeke ukuthi awuyikhuluma. Kodwa uma uneshow ukuthi ngiclean uyayikhuluma. Uyacabanga nje wena ukuthi uyacheat. Mase kuthiwa khona into eyenzakalayo ubaba ungathola ngoba uyazazi vele ukuthi mina ucheatayo. So what if mina ufiye nalento? Angibotha ngaphandle njalo sesiney'ngane ey'ndala kanje. Awunabantwana? Yebo sinabantwana. Bangaki sithando? Nabantwana abathathu. Oyedwa usevarsity. Omunye wenza ugrade 12. Omunye usase-primary. Hawu bakithi ni-happy kanti nje? Ya ngingasho ukuthi si-happy lapha nalapha ya. Yini mhlawumbe iy'nkinga kakhulu? Ubaba nje ukuthi ukonze kakhulu amanzi amponjwane. Uyacwila. Uyacwila. Angaphaphanga. Bese lento ikwenza ube nesizungu. Ayingenzi ukuthi nezizungu buhlezi ngifice ekhaya sisi. Kodwa phela iya-affect ubudlelwane. Iya-affect kodwa ngisema sokuthi ngibuye ngicabangele abantwana. Ngiyazama ukuthi ngihlale ngimlinde. Mhlawumbe ngelinye ilanga uyongitshela ukuthi yini inkinga yakhe. Nje bephuza. Yebo. So awubhoreki nje wena? Cha ngibhoreki sisi. Awucabangi nje? Cha ngicabangi. Hayi ngiyabuza. Hayi ngqotho uvuke umfazi wena. Hayi lutho nawe uyazi nje. Uyamlinda nje. Ngiyamlinda. Lokho akusolayo nje hayi aphume kona. Hayi akaphume nje. Nakasho ngokodwa uthi uyacheat. Hayi uyazi naye baba Nkosi yami. Ithina nje sesifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe ngayini imbangela yokuthi njalo umuntu athi methu uyayithokozisa nawe abuye egula njalo mezoyithokozisa nawe because phela leyo nto ijwayele ukwenza ukuthi khona usuke eganga phakathi kwenu. Mhlawumbe namaphilisi ke singaku-understand ngamaphilisi baba
Kodwa angikholwa ukuthi khona umuntu ongale bebhizi ixesha amaphilisi ebuye ethi ubuye ahlale ungekho nawo. Hhayi. Uklinani kanti? Hhayi, mina ngibuye ngingasazi ngoba iy'tayela yena unazo, akubuye abe ney'tayela. Unazo iy'tayela ekhombisa ukuthi umuntu ongalambi. Hawu baba, sekunjalo manje? Kukanjalo nje ngoba ngishilo ukuthi ngicela usizo usazongikhulumela. Ngoba khona kufanele ngibe nginqene wona ukuqonda kwesinye isikhathi. Kodwa nje, kodwa kona ngiyabona ukuthi kwesinye isikhathi hhayi, ngeke nami ngoba phela lesikhathi engisuke ngisihleli, ngisuke nami ngibone kodwa ngeke ukuthi wena nawe ungasihlala leso sikhathi esosihlelwe yimina ngoba ngisuke ngisay'nakekela iy'nto zami. Yingakho ngithi ngeke ukuthi kusuke kuwuwena ngoba mina ngisuke ngingakaze ngibonane namuntu. Baba mina iyangixaka-ke ngoba phela uyazi usuhlezi ungifica la endlini and wena umuntu ophumayo la ekhaya, mina ngiphuma. Ngisungabuza uMamthetho uhlezi engibona la egcekeni. Awukazi uyendawo. Angiphumi. Ngenzeka yena umuntu aze la egcekeni. Hayi angiboni ngoba phela njengoba sibuyelile la ekhaya akulula. Akulula. Akulula nanokuthi phela khona ney'ngane zifika noma ingasikhathini. So nje. So nje wena umuntu wesifazane ukwazi ukuhlala ngomuntu. Watshelwa kahle ekhaya ukuthi kuyahlala. Kunjalo. Kodwa izifo ziyaqhamuka regardless. Bangase kube khona omunye oba positive la kuthina so kunina nobathathu nobabili njalo ebona kuyifa emzini abantu kunina nobabili. Ngathuba nawe uthi awuhambi naye uthi akenzi lutho. Ngabe lo phumela eqala ubobala eqala noma ulo test eqala ongafanele simsona. Kahle kahle uma ngicabanga kwami ngafunana kube uyena ubaba ngoba phela uyena ophumayo. Angimlandeli futhi nawe uyazi. Into yenza sure ukuthi uma ihamba ifoni iyayishiye ngamfonela kanjani umuntu ifoni ishiyile. Kodwa usuyophuza. Mayesho ukuthi usukuyophuza abuye sedakiwe. Ubuye edakiwe. Futhi usukuyophuza. Singasho njalo sisi. Ngiyafisa ngawena ngibhalela aqala wathi Magasela nginenkinga ubaba uyaphuza and lento kwenza ukuthi ungahlali kahle ngoba uyamsola. Manje nisewabhala aqala wathi yena inkinga yakhe uhleze buye ikhathalele wakuveza futhi la emakhamereni ukuthi ubuye ayilalele ngoba usuyikhathele. Kodwa uyasola ukuthi njengoba engakujabulisi kuyakwenza ukuthi uveze izitayela nje bethu nezitayela. Kwangagcina ke lapho kwase kube lento esela. Mina ngifuna ungitshele nje uMagasela angazi nginenkinga angazi noma uyazi kodwa ngoba ukukhulele lapho izinto ejwayelekile ukuze kuthiwa khona abantu spiritual gifted abantu abanesithunya ezivele nje mina mingayazi leyo nto bathe ngimthisile ukuthi nginayo inkinga leyo nto singenza kanjani siyehlise angazi ukuthi ungakhuluma naye ngoba mina nginaye ukuthi iye ukukhuluma izinto ezibhedayo njengamanje nje ngizwa ngathi nje isisithunya sami tshela uMandlovu akutshela iqiniso ngoba ubaba lento ayishoyo ayisola kune possibility ukuthi ineqiniso kodwa uMandlovu uyakubalekela. Hayi ngeke sisi isithunya sakho asambi kahle sidakiwe. Hayi ngeke sibuze izinkambi zikababa. Uzama ukuthi nizoqhatheka. Hayibo. Kodwa iqiniso kasikhuluma iqiniso seka ama-jokes. Uyazi ukuthi ayikho into esiza njengokukhuluma iqiniso. Ngiyazi sisi kodwa nje alikho iqiniso elidlula leli engilikhulumayo. Asiliyeke leli lakho. Ngiyabuza ukuthi nje sesiyakhuluma in general ukuthi ayikho into esiza njengeqiniso. Ikakhulukazi uma khona into e-affecta nomshado wakho. Uthola ukuthi mhlawumbe umkhwenyana wakho uyahamba yophuza angakunikeza isikhathi osidinga njengomuntu wesifazane. Uthola ukuthi wena uyahlala endlini umlinde futhi uyalamba nakhona nje ubumlindini. And asisho ukuthi usuke umuntu omumbi uma ukuthi uyalingeka. Yebo sisi. Kodwa kumnandi ukukhuluma iqiniso ngoba okulandelayo sekuzoba wesinginalokho kubalekelayo. Hayi khona kunjalo kodwa nje anginalo elinye iqiniso engalikhuluma dadewethu. Awucheat. Hayi angicheat. Ungacheatha nobani? Wena nje ubaba idrop nje emphathisa ukuthi wena uhlezi phela funeka lento shothi fanele nje uzubona ukuthi iwona amaphilisi. Lento fanele isiphatha soba u2. Wena mingakuphatha ungamtshela ubaba. Yebo ngamtshela. Nje ungakwazi ukusho into eyiqiniso manje ungakusho kanjani lokho okunye? Ayinuki ingosiwe kodwa iyanuka. Sisi. Sithando sami. Angeke uphele umuzi wakho kodwa umuzi wakho uzoba nesisekelo esiright. Ubaba ufuna ukwazi ukuthi khona yena umuntu omuphi ikhekhe lakhe. Khona umunye umuntu obuyimvulela ngene isibayeni sakhe. Ngoba kumina yidubo nje sense ukuthi wena ungathi awenzi lutho awuphathwa lutho kodwa ubaba ibhizi yamphatha kodwa uthi ubaba yena into enze usaze la ekhaya ile ukuthi une show ukuthi akenzi lutho outside.
Sisi. Kade ungibiza ngathi ungangibuka. Mina ngiyathanda ukuxoxa nomuntu angibuki. Ngingakusho nje ukuthi kukhona bandla uBen 10 ade sengimtholile since ubaba naye enganaso isikhathi esiningi la endlini. Mfana omncane. Hayi mncane kakhulu nami. Olapho 17. Oh ngiyaxolisa. Angifuni ukuthi 17. Uyafunda lo muntu. Ningane seqedile wena esikoleni. Ayikho high school lo muntu. Ukhona la e-high school la ngikhona la sakhe ngakhona. Wenzani mamini ingane? Angithi ubaba uhamba ekuseni. 17. Since la ekhaya sidayisa iqeda bilokhu ihlezi ifika le ngane la. Mafethu. Ngiyaxolisa baba. Kodwa kusanzima kwingane encane kanje ngoba Kufanele simbophe. Hayi fanele simbophe. I-rape leyo. Phela mebosha umuntu wesilisa for ukuthi athathe advantage alale emngangawo alale nengane na 17 esesikoleni. Indaba fanele ngenzeki mekuyithini? Hayi na 32. Ukuthi moya ibuka nami ngathi isingitshela iminyaka yayo. Moya ibuka yona. Izothenga iqeda wena uzifuna awuthuswa yini umuntu ozothenga khona yini umuntu ona 28 othenga iqeda la yini la kwakho Bafika nobhuti bendawo. bazothenga iqeda Yebo. nami ngiyayicela shizi imnandi iqeda zala ekhaya nami ngizocela ukuyithenga iqeda ngizocela iCrew ngithengele baba uzizwa kanjani angiphathekile kahle ngoba usuyichazile noma phela mina bengiyisola ngoba bengayitshela kodwa ngoba ngiyivale nalezo iqeda nami ngicabanga livalo leli bhizinisi ngiyivale ngoba ingane ezothini ingane zakho mezobona lento Hayi bengenza sure ukuthi senza ngesikhathi sebreak. ngiyakhumbula ngalesi sikhathi sebreak lena asikho phela kwi-break manje la Ukuthi bengayitshela ukuze kufike ideliba kuleli zinga leli ukuthi nazi ingane zizeyibona. lo othi akabonakala ukuthi yazi mfethu ngimsorry Mandlovu mfethu uyayicontradict ngizokutshela ukuthi indaba ngisho njalo uthi ingane bengingabonakala uzwe ngoba usuzwe iminyaka yayo kodwa futhi ise high school izothenga iqeda ngebreak ulala nayo ngebreak chomi akabonakali kulungile kodwa ibreak ayisho lutho kuwena ukuthi lo muntu uphuma esikoleni Phela khona abanye abantu othola bawufundile umatric. wawufeyila Bawufeyila bahlala bathatha ibreak umqondo wasaphindwa babuyela. unkosikazi wakho hlaniphile shame yazi angilula ukuthi ngicabange lona mhlawumbe siyabuya sena-30 Yebo. usho ukuthi umuyitshesi lowo mfana onjalo ngoba usile mekujabulisa Khona bengijabulisa kunobaba ngoba ubaba inkonzo nasekamereni nje bombona bese egcina icala ufike eyidakelwe bese efuna ukuthi kuchitha lento ekuyena. uphuzani kanti wona ximba yabona lokhu kuze ngathao phela ukuthi mina ngizwa labo love engisebenza nabo bethena khona obenza ukuthi uhlezi ufithi phela bese ngithatha bese sihlala isikhathi eside yena uyenzelani leyo nto yabona-ke manje usulethe ingane ino-17 asithenda kuyona ingane ino-17 umuntu omdala uyacabanga ukuthi musuzophe noma ngabe kuthiwa wena uyafisa umxolelo lokhu uzume sesicima kodwa for the fact ukuthi eteste omunye umuntu bengavela afuna ukuphuma kwayena ayohlala nendoda engangawe ekwazi ukwenza yonke lento ayifunayo kodwa kungiphatha kabi kodwa ngoba phela kanti futhi ngempela uyayenza lento ebengiyisola futhi ingane encane and for sure naye yalala nonto angaba yikho kuzoba kanje Kungenzeka kodwa yona yayingithembisile ukuthi ayinawo omunye umuntu. wena umthembisanga ubaba ukuthi awusoze wamchithela Ngamthembisa. so manje indaba ukhona ukuthi omunye uma esisho isithembiso ngiyazi usibreaka wena ukwazi Ngizamile ukusigcina sisithembiso for 6 years. Lento iqale nje after 6 years should it's been 4 years now. Ngoba bese egxila kakhulu ekupheleleni kwakhe sleeping with umsebenzi. this child bayashintsha abantu Bengikwenza nje
Kodwa bese ngigxile kakhulu kulo wesikole. Hey baba, Xima mfethu, ngiyazi ukuthi mafuna sikusize. Njengamanje uzizwa kanjani? Angisakwazi ukuqhubeka nalolu daba, ngiyazi akulona ulwamo lwakho. Kona Kodwa ngiphathile. lo kade ukufuna sikwenzile ukuthi kuvezele iqiniso. Kona ningisizile ukuba khona kwenu. Kona kuzoba buhlungu ngoba phela kube sobentshela ngingekho mhlawumbe bengamkhapha nje umkhapha yabo. Ungambulali. Yeah, that's why ngicele wena ukuthi ukwazi Ngiyakukholwa-ke cabanga. ungenzela kulunga izinto zami. Ngaze kufike ekutheni kusaphazela umndeni wami yonke into. Uzizwa kanjani nje useliphumile udaba? Ngicabanga ubudlelwane bakho noba buzoba kanjani going forward? Hey, ngiyazi khona ukuthi izoba khona la kuxega khona lapha nalaphaya. Kodwa nje kuko konke ngiyaxolisa baba. Nami bengicela ukuthi uzame ukushintsha ukwenza. Ukuphuza ngeke ngize ngikuvimbe ngoba ubaba wekhaya. Kodwa kungakuhle ukuthi namadoda nje ngelinye ilanga nike nihlale la egcekeni. Nizophuzela la egcekeni. Sigweme izinto ezenzeka kanje ngoba nami ngakwenza ngoba ngangisengisola ukuthi akekho umuntu ongahamba ekuseni ayophuza futhi udla yona le mali le aphunyelwe yiyona emsebenzini. Ngithi usho eyiqeda. Owaphunyelwe imali emsebenzini. Waphunyelwe imali. Hey, kodwa kuyangithusa. Okay, mina bengifisa wenze kanje baba. Nawe khona fanele sikulungise. Usemoshile kakhulu mama, singalifihli leli qiniso. Bengifisa nami uyilungise lento ukuthi uthi muhlele abangani umkhumbulo ukuthi wena uganiwe. Nale ukuthi usujwayele vele usela lusizo samusha muhle usanemizwa futhi. So ukhathala kwakho ngicathi fanele ukusukumele ungarelax kakhulu. Ziningi into ezenziwayo ke khona impande zama-Afrika. Ngibone lapha nama-adverts. Yabo uzochecka nje khona lapha ka-Black Life khona la ka-Black Life. Into ekwenza ukuthi uhlezi kusebenzeke kuba fani ehlezi right. Kodwa sazothatha isikhathi ngimxolele ngoba vele bese bengihlezi ngiyibuka le nto yabo. Kona ngingehlisa kona noma ngeke ngiyeke. Ungehlisa. Okay. Kodwa mina ngicabanga ukuthi kufair ukuthi nihambe no-test noba u2. Ezinye izinto nje. Ngoba phela isayine lokhuzane yama-STI nawo yabo angaba iflag ethize kwezinye izinto. Ngeke sisengathi sihambe kakhulu yazi baba usade sasitesta. Bihlezi nje si-negative. So sibone isidingo. Bona ngathi sengihamba sengiyagagamela. Hayi si-right. Anginankinga ukuthi ni-right ngithi ngicabanga advisor nami lo yena ubaba lo ngibezile. Ngazi kuyena. Ngeke nihlukane vele noma kuthiwa akusasiwona negative. Sesenzele ukuthi sibe safe uqhubeke nge-protection going forward. Yazi indaba ngisho kanjalo senda sami ngoba uke wakuchaza ukuthi usuna 4 years uganga nabantu abahlukene. And nakhona nginesicabanga ukuthi ukukhula kwakho uma ungasebenzisa protection wazi ukuthi uyibandakanyeka nabanye abantu abangahle kungaye emnyeni wakho. Ingane yakho leyo ugcina inaba Ina 7. uqale 4 years back. Okay, ngizokuxolela. Ukube nje methi uqale 7 years back mase ngisukayona ihamba yenza i-DNA test. Umsebenzi wami phela kufanele siqinisekise ukuthi konke ku-right. Iplan yethu ukuthi singafihli izinto ngaphansi but siveze asivezeli futhi ukubukisa ngawo. Sivezele ukuthi sithole usizo ukuthi nomunye umuntu obukayo obonayo ukuthi okay nawe uyayenza into kanje because lento eyenzayo yona ihlazi baningi abantu abayenzayo kodwa yona ilona kodwa abantu abaningi bayenza ngenxa yezathu ezithize njengalesi sakho usichazile. Hlelweni ekhaya ubhizi serious ngempilo uzamele lokhuza umndeni nezingane ziyafunda e-University ubaba uhlezi ecwilile nawe uchazile ukuthi uyacwila isikhathi sokuthatha ukuphaphama kancane manje afunda ukubhukuda. Kodwa phela singayenza i-DNA ngoba naye ngaye ngezwe noma mthetho ukuthi naye kabonakala namantombazane kodwa ngiyazi vele icala ngoba uyena ohambile o-report kuqala ofuna usizo usezothulelela kumina. Akuyona DNA ke leyo kusho ukuthi niwenza ama-test la kwasho. Wenzeni baqimba ku-right akuthi niwenza ama-test. Ninze ukuthi nisebenzise i-protection ungalibuba nezifo ungayi-understand nawe. Mina ngiyayithemba anginayo inkinga yayo. Akanayo inkinga. Singahamba ke ba. Kwenzeni ithanda zami emva lokho ubaba sole besimluleka somnikeza ucwepheshe yezo ukuthi bakwazi ukum-understandisa ukubaluleka
ukuthi anakekele umndeni wakhe njengenhloko. And ukunakekela umndeni akona ukuthi kudliwe imali yakho umsebenzi kuphela, provide ngazo zonke iy'ndlela ayidingayo unkosikazi. Ziningi iy'ndlela abantu besifazane abayidingayo. Emotionally uyayidinga emotional support uyayidinga from you, financial uyayifuna, i-romance nayo uyayidinga. So provide nje ilokho baba akakuthole la ekhaya ngoba njengoba esephendule nje cishe ngathi umdlwenguli because kulala nengane encane ahlahla akona into right noma singahleka. Uyayidisturba la ngane mami yezo. Yebo. Ufuna nalolu daba siphethe ucepheshe mina ngokwami ngiyibona kuyi-case kodwa-ke mina ngizohambisa ucepheshe ibona abazobe sebedecide with you nakhona ukuthi mhlawumbe kufanele kwenzakaleni ukuze yonke lento ibe clean. Ngiyabonga sisi. Usizakele babuXimba? Akona ngisizile kona noma ezinye izinto zingiphathe kabi ngoba ngizizwa njengamanje. Ngiyaxolisa baba. Kona ngiyabonga ukufika kwakho kona kunginike amandla yabona ukuthi sokumisa khululeka sazohlala nje nawe. Ukwazi ukulungisa inkinga zomndeni wami. Hayi siyabonga. Mbukelo we-Black Life TV yalezi udaba umndeni waXimba, umndeni ophansi ngendlela oyisimangaliso. Yokwayi mina sengiyithole sengikhuluma kamnandi kanjani. Hayi msho umuntu wami elale lapho uthi kanti uyakwazi ukuba soft kanje. Because ngithe ngifika ngathola ukuthi nje bonke bayikhulumelela phansi. Nawe uXimba mechaza ukuthi kuwe mengekho mengashawo icelemba. Hayi mina ngimkholwa kodwa-ke futhi ngiyamkholwa. Angifuni ukuthi azangiprovela ukuthi bengakwenza lokho. But ngiyamkholwa I think kunobudoda umuntu wesilisa othobekile even though naye engenzi kahle ngoba phela ucwile iy'nkambeni zikaFaro umuntu usho into eningi. Nawe uma ukuthi ucwile iy'nkambeni fanele wazi ukuthi ziningi izinto engenzeka laphaya endlini. Okunye ngenzeka kukhona nje ubuye ulale uphuzile. Bangavele bangenela abafana bana-17 ucathi ngqongqoza abantu beyiqeda kanti cha ngqongqoza babuye ekhaya impela. Anyways asingasimoshi isikhathi bafethu ngicela siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. Mina uMlangeni Magasela nginithanda ibhadi. I'm out. It's the Black Life TV.